sengilekile kaningi utsho balaleli boKhoza FM Mroza Siqemeza Thembeka siyaziwa ukuthi abantu abawazi ukududuza abanye abantu siyaphiwa ukukhuluma kodwa umuntu esishaya umvimbo ushaya emzimbeni wakho yabo nje bangena khona ukukhuluma ngethini la fish Thembeka une story angitshela sona sithinta wena driver's license mina ngine story enginaso sithinta uMam ezalo eshona konke kuthinta uBK nendlela kade enza ngayo empilweni yomuntu emsebenzini nanento ekuthinta ngaphandle same thing BK macingwane siyabonga silale nje namanje namanje mlelo Khoza FM namanje sinkosi size sikelele umndeni kaBK sikelele thina siyama colleagues angikhulume ke ngabalaleli uNkulunkulu wamthatha wamfaka ibillboard mingene esikhawini ngathi wayethi nje zifike nimbuke nidele abafundi besikole angibakhohlwa kuzoye ukuthi uyobheka eceleni kodwa isikole sokuhamba kahle bafunde Thembeka ngikhumbula kahle sike sahlala nje noThembeka sikhuluma ngoba uBK nje ukuthi akukholakala sixoxa nje yazi